Igama lenkosi uJesu Kristu uyinkosi. Okokuqala nje ngingakasho okusenhlizweni yami lo omiphambi kwabazalwane ubaba uSithole eBangshela phansi kwekhaya lizwe, phansi kweNtaba Yendlu kaJehova. Kusho ukuthi ngiphethe igatsha lasentabeni Yendlu kaJehova eBangshela. Amen. uNkulunkulu muhle, uNkulunkulu uthembekile. Siyambonga kakhulu uNkulunkulu obe muhle walihlela lolu suku lwanamuhla ukuba sikwazi ukuthi size phakathi kwalenkonzo yemvuselelo uNkulunkulu akathe kumele ukuba sibe khona sonke. Ngiyambonga kakhulu ke ngoba abaningi bethu befanele ngasi lapha, nami uNkulunkulu emuhle ngiyambonga. Ushonwe ngendlela baba uNsibande eyisimanga, nami nje khona omunye esebenzisana kanye naye befanele ukuthi ngibe ngisemngcwabeni. Kodwa uNkulunkulu emuhle ke ayikwala nokho ke sabatshela abafowethu ukuthi cha bandla ngengikwazi, cha futhi kwakuhleke. Abaningi nje bethu basemngcwabeni noba bukhoza nabo basemngcwabeni. Hayi lo ngisho omunye futhi ngizothi nje uNkulunkulu ke uvune lapho ethanda kakhulu ke. Siyambonga uNkulunkulu engisukumela nakho. Ngibonga nje uNkulunkulu ukuthi sikwazi ukuzovuselelana. Engikuthandayo nokusenhlizweni yami ukuthi uNkulunkulu ngisekhona phakathi kwaleli khala kwamaseko. The ukuba umaseko asizile kwamaseko, kodwa kufanele ukuthi ngokuhlonipheka sithi siyabonga ukuthi sibe phakathi kwaleli khaya. Okufikile enhlizweni yami ngithe Nkosi ngiyacela, ngisangenile la, ngiyacela uvuselele futhi kakhulu enhlizweni yami ukube umkhuleko. Usuku uthi uPaul usuku nosuku ngenze njani? Ngiyafa. Nami kuyilokho ukuthi ngiselapha nje uNkulunkulu ekwazile ukuthi ngibe la phakathi kwekhaya lakwamaseko. Lokhu uNkulunkulu akazosifundisa khona. Lokhu uNkulunkulu ukuthi noma ngiphindele emuva eBangshela kodwa kube kukhona engikudlile. Ngingabuki inceku kaNkulunkulu leyo ezobe isipha umphako. Kodwa bese ngithi uNkulunkulu njengoba usuyiphathisile, ngiyacela uNkulunkulu ukuthi nami ngithi ngiphindele emuva ube kukhona engikwenze njani engikudlile. Uthe kumphathi ohlela kufuneka lusidle isikhathi esikhulu, iqiniso sibaningi, kodwa ngizothi nje kakhulu ngiyabonga. Okokuqala ke nje futhi kakhulu siyambonga kakhulu uNkulunkulu ukuthi sibe nobaba nomama. Ubaba wethu ubaba uNsibande umpostoli nomama wethu umama
wethu futhi ukuthi abe phakathi kwethu. Kakhulu ke sibongeke abasha abakhona phakathi kwethu, sibonge nawo ubaba uMaseko nomama uMaseko nabo bonke omakhelwane njengoba eshile ubaba uMaseko. Sithi uNkulunkulu bonke abakhona siyacela uNkulunkulu ukuthi sisahleli sisazozwa lokho uNkulunkulu esizokuzwa, sithi noma siphindele emuva kodwa sibe siwuphethe umgodla owukudla omphefumulo uNkulunkulu anobusise uJesu Kristu inkosi. Jesu Kristu inkosi. Ngiyabingelela kumphostoli babuzibani umama sibani angenziwa yini sithi sibingelela ubaba ngoba ngiyizwe bethi ladies first, kodwa siyayithanda le ukuthi siqale kubaba, kodwa ke kusho ukuthi uNkulunkulu kwabile ukuthi siqale ngasenhlokweni ngoba uthi ubaba uyinhloko. Haleluya. Ngiyabingelela abafundisi bonke egameni likaJesu, omama bonke, executive yaleli bandla, omakhelwane abancane, insizwa intombi egameni likaJesu. Siyambonga uNkulunkulu ukuthi usinikile leli thuba namhlanje lokuthi sizohlangana singabantwana bakhe sibabaza amandla akhe ngoba ngaphandle kwakhe asilutho. Bakhona-ke abebelifisa kodwa bangalutholanga. Abanye uyobone ngisho ufike ebhedlela abantu balitetemela izwi likaNkulunkulu liseyinala, umuntu esenamandla okuhamba, mawusufike sehlulekile ubone umuntu ephakamisa isandla, mhlawumbe sekusha abanye bethi nange phakamisa isandla, uthi naye ucela ukuzokhulekela. Namhlanje ke njengoba sihlangene la, asihlangene ngokuthi khona ongcono, kodwa sonke sizokwakhiwa, sonke sizoxhozwa, sonke sehlele endlini yombumbi. Angathi nawe ubungakangena endlini yombumbi, mhlawumbe oyibuka ukuthi ibumba laba bonakele, angathi namhlanje bengathi mayabema abantwana bakaNkulunkulu ungene endlini yombumbi uze uNkulunkulu ayisebenze impilo yakho, ubone okuya phambili. Kakhulukazi siyabonga mndeni wakaMaseko ukuthi nisihlanganise. Ngavele mina ngaxhuma ngagelekeqeka ngizwa lolu daba, kanti ngixhuma ngigelekeqeka ngakanje umama naye uthi sengivele ngasheleleka idimoni liyalo, kanti ubaba ngalabe nomama babambekile. Ngisathi ngikhala lesililo uNkulunkulu wathi ngizoma nawe, yize wena ukhala ubhekisa kubantu awuyazi inkembe eza kuwena. Uthe sekufika kumina kwafika kwangathi izini, kodwa bazalwane lalinamandla ngoba abantwana baye bangithatha ngesonto ebusuku ngaya esibhedlela, la ngifike ngathola khona futhi usizo ngabuya. Uma kusubambekile singabazalwane siyakhohlwa ukuthi thina sizalwe ubani, siyakhohlwa ukuthi thina sivelaphi, kuphi la kufanele sibike khona. Angifuni ukuqamba amanga, kwahlwa ngoba ngavele ngaficwa into engathi isiyezi, ngangiya le ukuthi angishayeke phansi, mangithi ngiyabhreka lapha phinde ngibuye kufanele ngiyosheka ngomhlanje. Kusho ukuthi babona abatwana ukuthi ayingangabo, bangisa esibhedlela, angilalanga-ke esibhedlela nokho, bangitreat-a nje ngabuyela ekhaya. Kwavela ukuthi bekuyithumba. Ngambonga kuNkulunkulu ukuthi kushaye lesi sikhathi ngiphilile, ngiyakwazi ukuzo-attend inkonzo nami ngizodla njengabanye abantwana. Angathi-ke ngathi umhlwanyeli mayihlwanyela ayifice le nhlabathi edingakalayo. Inhliziyo yami angayifici iyidwala ngoba kuzothi nokuzomila ubese kusheshe kusha. Angafici futhi ameva ngoba kuyothi okumilayo kuminyana. Angathi sonke singathi masilalele konke kungene kuwenza umsebenzi. Ngiyabonga egameni likaJesu, Jesu Kristu inkosi. Ulihle kakhulu umamgwala lo uphume eNyuhanova. Ngiyaxolisa bazalwane. Bonke abalethembe linjalo ayazitha
Inkosi bangcwele. Ngiyabingelela ke bazalwane, ukhulu bonke nje, nabazalwane bonke egameni likaJesu. Amen. Siyabonga kakhulu bazalwane, ngiyabonga ukuba la bakumhlongo lo bazalwane. Ngisuka eMvoti. Impela ke ngokukhonza futhi ngikhonza khona eMvoti. Ekhanana mission kubizwa kanjani. Ngiyabonga ukuthi ngibe labazalwane. Siphambanile nomama, ngihamba ngedwa, angihambi nomama. Umama uye emngcwabeni, ubaba Maseko uyakwazi ke la kaButhelezi, kushone kaButhelezi, bazalwane shona isakwazi. Ebekufanele ngabe nami ngiye khona, kodwa kwase kuba ukuthi hayi asihlukane phakathi nomama, uma akahambe aye emngcwabeni, mina ngize la bazalwane. Sekuxolisa nje ukufika late. Ngihamba phansi, ngihamba nezinto zokuhamba, angihambi ngemoto. Ngiyabonga kakhulu ke ukufika nje abazalwane sebephelele kuzodumisa uNkulunkulu bazalwane, ngoba iqiniso lithi wakubeka nje kwasobala ukuthi yena udinga ukudunyiswa bazalwane yithi. Amen. Ayibonga inkosi, angeke enze lutho olunye, udinga ukudunyiswa yithi bazalwane. Siyabonga kakhulu ke, ngibonga ke kuba khona ke phakathi kwale nkonzo. Ngiyadumisa kakhulu nami bazalwane, ngiyakholwa nje bazalwane, ngiyindoda ekholwayo kakhulu. uNkulunkulu uyisizile kakhulu impilo yami bazalwane. Nakulesikhathi nje sime ngale ndlela, ngisaphuma ngapha izinto, ngiphume ngapha. Abazalwane ke bazalwane, laba ke bala ekhaya, Mama Maseko nomama Mathenjwa njengoba mina imhlathi yazanayo bazalwane kudala. Amen. Imhlathi yazanayo le bazalwane khona la kaJesu. Amen. Imhlathi yazanayo manje ke makukhona la kuhlanganyela khona, siyahlanganyela ndawonye bazalwane, sizodumisa uNkulunkulu. Ngibonga kakhulu ke Baba Maseko ukufinyelelisa nje lenkulumo ukuthi kunenkonzo namhlanje la ekhaya. Ikhona yayikhona inkonzo bazalwane kudala wakhuluma Baba Maseko, yayikhona la ekhaya, ngahluleka ukuza la, kodwa kungekho kude ngangilana kwakunomshado la esontweni lana kodwa isonto nje elilanga senhla bazalwane, kwakunomshado lapho kushada omunye umfana wangasekhaya. Manje kwabona sithi ngeke ngikwazi kuseduze ngikhalela ukuzala, kodwa kuthola nalapha emshadweni ngibalekile ukuthi ngibe khona. Ngumuntu wayomkhongi, umkhongi uyaphithiziswa nje emshadweni, noma engakho lutho olutheni kodwa uyaphithiziswa nje. Akulungile ukuthi angabikhona emshadweni. Yangiluza lo nkonzo, ngase ngiyanquma enhliziyweni Nkosi yami, ngihamba abazalwane baphatheka kambi. Makuyoba khona hayi sengozama ukuthi ngibe khona. Ngizamile kakhulu bazalwane, besithi sizoza nomama ngoba kuba kuhle ukuhamba nomama uma uyaphakathi kwabazalwane. Bazalwane laba bemhlathi yazanayo iyayazi lo nkulumo kuba kuhle ukuhamba nomama, noma uba kuhle ubabe hamba nomama, kwenze ukuthi inkulumo mayikhulumeka ifakazeleke. Ngoba khona ubaba wayencokola kakhulu, ubaba Dlamini, ethi kwesinye isikhathi kuye kwenzeke afakaze umuntu, afakaze ngokondla ekhaya, umama engekho, sithi impela sishaya ihloko, kanti akunjalo ekhaya. Afakaze ngezinto ezenzeka ekhaya kanti azinjalo.
angabi khona ke manje kanti ufuna amakhona umama kube khona lo amen osho ukuthi impela kunjani impela kunjani sibonde hayi kuba kuyayenza lo ngoba kubalekile phela abazalwane ngoba sibe ababonisi abahle ngoba iBhayibheli lisho njalo siba ababonisi abahle nabaphatha kahle ikhaya umbonisi kunempawana ufuna vele ngazo ubona ukuthi hayi umbonisi lo buhle ekhaya angihambanga ke naye bazalwane naye uye emngcwabeni nami bekufanele ngimbe ukuwona kodwa ke sasithi sasesihlukana phakathi siyabonga kakhulu ke bazalwane ukuthi ke inkonzo ke engathi ingaqhubeka nje bazalwane nami ngizolalela ngokukholwa uNkulunkulu ekhuluma kule ndawo ngoba uzokhuluma uNkulunkulu hayi ukuthi kuzokhuluma lo zobe emisiwe kodwa kuzobe ngibuka uNkulunkulu mina ekhuluma nami nempilo yami inkosi yomusindise amen. Kodwa ngibona ihlo lalokhu mfethu engihamba naye. Ngiyalazi ukuthi umuntu kaQhwebe ngehlo. Ngiyabonga uNkulunkulu bazalwane ngiyabingelela. Ngibingelela ibandla kuqala bese ngiseyingcwelweni ngoba izona ezincane. Ngiyabingelela bazalwane ngegama Jesu Kristu. uJesu Kristu inkosi. Manje umphathi wohlelo usinike isikhathi esingajwayelekile. Kuhlale kungo-5 minutes. So usifake esilingweni sokuthi sibambe u-5 minutes kanti u-4 minutes. Bazalwane akukuningi engizokusho. Uma Mzibande ngihlala ngibekwe ngala eRichards Bay. Kodwa ngikhona ey'ndaweni zonke ngisizwa inkosi. Engifisa ukukusho bazalwane njengoba ngithi simenyiwe ukuza kuye. Ngifisa ukuthi enhlizweni yami angizukuyiquote ivesi. Kunezwi elithi liyini ithemba lomuntu ongenaNkulunkulu uma kufika ukufa. Bese kuba khona elinye izwi elithi yalela abendlu yakho ngoba namhlanje uzosusa umphefumulo wakho. Lisho kahle-ke ngesingisi lithi put your house in order. So ngizosho njalo nje bazalwane siyambonga uNkulunkulu sigulile sasinda uNkulunkulu wasikhipha ngoba amakhaya namakhaya bekubizwa thina. Siyambonga kakhulu uNkulunkulu ngani bazalwane siyathobeka kakhulu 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 Nkosi yomusindisi Jesu Kristu. Dumise njalo Masiqedi ibanga lethu lokuhamba lapha-ke nezinsisi nenhlupheko kuphelile sohlangana nabamfele abasandulela Umasiqedi ibanga lethu lokuhamba lapha-ke nezinsisi nezinhlupheko kuphelile sohlangana nabamfele
abangcwele ukuba labo ngiyafisa ukuba kulaba bobe sebehalalisa lithi izwi lenkosi insizi nenhlupheko zobe seyiphelile lokho lokwenza ukuthi sibekezele sibambelele kuJesu ngoba siyazi ukuthi lolu sizana lalesikhathi kusazophela nalokhu kuhluphekana kwalesikhathi kusazophela noma ngathi uzamani oyisitha sokukholwa kodwa siyazi ukuthi enendawo yakhe sibokweni thina ngelinye ilanga sobe sesihalalisa silandela abasandulelayo ngiyathoba kakhulu ngiyabingelela ubaba nomama uPastola Abefundisi abaholi bonke omama obaba intombi nezinsizwa uSunday School umphathi olele egameni elihle lenkosi yethu uJesu amen. Ngizobonga uNkulunkulu bengizitshela ukuthi cha mina ngeke ngoba ngizothi ngisukaphi mina kuthiwe umuntu azi ukuthi ubaba bese yasukaphi mina ngizothi ngisuka la ekhaya. Haleluya. Umama Maseko bebangcwele angisale sengisho ukuthi ngisuka khona la haleluya. Ngiyajabula kakhulu bangcwele inhliziyo yami iyathokoza ukuthi uNkulunkulu wami konje thina singobani ukuthi uNkulunkulu angasithanda kangaka athumela abagcotshwa bakhe bonke nabazalwane nomakhelwane beze la ngizibona nje ngingelutho ngibabaza uNkulunkulu kodwa kukho konke ngicela ukuthi uNkulunkulu aze asisize bangcwele sibambelele kuNkulunkulu ngoba uthando lolu esilivezele uNkulunkulu othe yena uNkulunkulu oluthando uNkulunkulu ongadeki-ke nobuncane bomuntu nobukhulu nani nani uma nje sethe umuntu uyamkhetha ngibonga ukukhethwa nami ukuthi ngibe kule ndawo ngiyacela ukuthi uNkulunkulu abusise wonke umuntu othatha isikhathi sakhe weza lapha kungesona isikhathi kuphela ngakho konke umuntu akusebenzisile ngiyamnxusa uNkulunkulu wezibusiso anibusise bangcwele mina nginalutho engingalwenza kodwa kuphela ukuya kuNkulunkulu ukuthi akanibusise nonke ngabanye siphume la singasafani nokuba kade singena sesithintiwe isandla esinamandla senkosi yethu Jesu Kristu waseNazaretha amen. Bantwana bakaNkulunkulu ngiyaxolisa ukuthi ningibone sengumphiki kaSawuke kusho umzukulu omngaka kasiswa masemzini ethi go
bathi laba ngiyumphihli kaSawoti manje nami ngisho njalo manje wayehlala ekhala njalo abantu bese bethi umphihli kaSawoti. Ngiyaxolisa nabantwana bakaNkulunkulu ukuthi uma ngabe ngisuke ngicula lo mhlabeleli bantwana bakaNkulunkulu ngempela enhlizweni yami akasoze ababikho ofana noJesu futhi ngomsa kaNkulunkulu ngiyafisa ukuthi ngingahlala kunjalo noma ngizwe ukuthi nakhona la engeke ngidonse khona kanzima kodwa ngilo ngihlabelelile ngithi Nkosi Jesu akekho ofana nawe akasoze ababikho futhi angaze ngimbone ngomsa kaNkulunkulu ngiyafisa ukuthi uNkulunkulu kuze kufike isikhathi ayongibiza ngaso ngingakaze ngimbone ofana naye lo ngibone yena njalo njengenkosi nomsindisi. Bantwana bakaNkulunkulu umama uSithole okhuluma uMamhlongo Sithole okhulumayo wasebhangshela ngiyabonga kakhulu ukuthola leli thuba uNkulunkulu ukuthi nami angibali ukuthi ngiphumelelile ukuthi ngikwazi ukufika osukwini namhlanje la uNkulunkulu abesimeme khona. Ngathi empeleni ngiyasho bantwana bakaNkulunkulu nami uNkulunkulu bengibalile osukwini namhlanje kodwa ngizothi ngokwenhlelo zasemhlabeni mina bengayibalanga osukwini namhlanje kodwa uNkulunkulu obazi ukuthi uyangidinga ngibe khona la ngikhona bantwana bakaNkulunkulu. Ngifisa nikwasengathi ukuba khona kwami nokuba khona kwethu kungabi yizeleze phambi kaNkulunkulu noma kungabi yizeleze empilweni yami empilweni yakho empilweni yomunye nomunye. Bantwana bakaNkulunkulu ngiyaxolisa ukuthi angibingelelanga nokubingelela bantwana bakaNkulunkulu ukuthi bekugcwele kakhulu enhlizweni yami ukuthi akekho ofana noJesu. Ngiyaxolisa bantwana bakaNkulunkulu ubaba umpostoli angibingelelanga ngiyambingelela egameni elihle lenkosi yethu Jesu nomama umpostoli ngiyababingelela egameni lenkosi yethu Jesu Kristu. Uzohlanganyela kanye nabo kuyisimanga enhlizweni yami ngoba yabo kuyivela kancane ngisho nalokuthi nje ukwazi ukukhuluma nobaba umpostoli noma ufisa kangakanani kodwa kuyivela kancane kodwa ngenxa yokuthi kukhona ngizothi ngangachaza ngithini lokhu kuxhumana uNkulunkulu akakuthumelayo akakuthumelayo ukuthi noma ufisa enhlizweni yakho kodwa ubone konke sekwenzekile. Bantwana bakaNkulunkulu njengoba ngisho ngithi akekho ofana noJesu angimbonanga akasoze ababikho ngendlela uNkulunkulu izinto azenza ngakhona empilweni yami noma yasekhaya lami ngathi ngiyambonga uNkulunkulu. Bantwana bakaNkulunkulu ngimi la ngithi kwasengathi lo naloyo uNkulunkulu akammemile osukwini namhlanje angathi impela akekho ofana noJesu enhlizweni yami. Kwasengathi uNkulunkulu lokho akasilethele khona namhlanje nasiqoqele khona namhlanje ngoba ngiyakholwa kukhona lokhu uNkulunkulu akangiqoqela akangibizele khona mina nawe kukhona lokhu uNkulunkulu akakubizele khona abekudinga ukuthi uzokuzwa la eduzane ungakuzwa lapha nefonini kodwa uzokuzwa la ngoba uma ngabe ngikulalela efonini kube khona okuzongiphazamisa noma kube khona mhlambe othi noma khona ongqongqoza noma kuthiwa khona ocelayo ngathi kodwa uNkulunkulu ufisa ukuthi sizothulisa izinhliziyo zethu sibe khona la nemiqondo yethu ibe khona la. Bantwana bakaNkulunkulu ngiyabonga kakhulu ngekhaya lezwi uNkulunkulu usenzele okukhulu kakhulu bantwana bakaNkulunkulu ngisho nezihlobo zethu nomakhelwane bethu esibathumezela ngisho ney'nkonzo lezi uNkulunkulu kwasengathi angazi angammisa ubaba umpostoli noma umpostoli abaqinise njalo ngezikhathi zonke asikhonzi bona kodwa ukuthi uNkulunkulu uthumele bona ukuthi bahambise indaba yakhe ngabo kubantu bakaNkulunkulu abangamazi uNkulunkulu. Siyambonga uNkulunkulu siyacela ukuthi kwasengathi uNkulunkulu angaba kanye nathi ukungena kwami nokungena kwakho nokungena komunye kungafani nokufika kwakhe ukuphindela kwakhe emuva aphindele omunye noma ethole okunye bekade engakutholanga ngasho nabo okudingeka kulahla kulahla Jesu Kristu inkosi. Jesu Kristu inkosi.
ngibona omama Jesu Kristu inkosi. Ngokukhulu ukuthobeka abazalwane ngiyabingelela egameni likaJesu Kristu. Ngibingelele ubaba umpostoli Nsibambe kanye nomama alibonge igama likaJesu Kristu. Amen. Ngibingelele omama bonke abakhona yey'nceke kaNkulunkulu zonke ikhona egameni likaJesu Kristu. Amen. Lo mngaphambili-ke usandile wakakhumalo alibonge igama likaJesu Kristu. Amen. So ngiyambonga kakhulu uNkulunkulu ngaleli thuba elivelayo ukuthi iy'nceke zenkosi zisukume zize ngaphambili. Ngibonga uNkulunkulu nje ukuthi ebusheni bami wayisiza kakhulu impilo yami namanje usayisiza alibonge igama likaJesu. So kuningi kakhulu bazalwane engingakusho ngalo uNkulunkulu alibonge igama likaJesu ngoba ngimbonile kakhulu kweyami impilo eyisiza namanje usaqhubeka uyayisiza usuku nosuku alibonge igama likaJesu. So engingakusho nje phakathi kwabangcwele ngihlabelela lo mhlabelelo othi ngiyakholwa manje ngihlushwa yini alibonge igama likaJesu ngoba kunento nje esenhlizweni yami lezi insuku yokukholwa alibonge igama likaJesu ukuthi ukukholwa kudinga ukuthi sonke thina esithi samamukela uJesu Kristu sibe nakho ngoba ikona okwenza uNkulunkulu athokoze ngathi. Akusizona izinto eyisemhlabeni, akusikhona ukuthi saziwa ngamagama angakanani kodwa ukuthi siyakholwa yini na alibonge igama likaJesu. Amen. uJesu Kristu inkosi. So ngifuna nje ukushare isitori esincane bese ngihlala phansi ngingadli isikhathi eside kakhulu. iBhayibheli lithi kunomuzi waseKhaphenawume uJesu ayefundisa kuwona njengoba sihleli nje kanje kufundiswa engekho obeka izandla engekho anikwa bona kufundiswa nje kuphela. Kwase kuba khona ababona ukuthi le ndawo esikuyona idinga ukuthi sibe nokukholwa ukuze kuphile umuntu ekhaya alibonge igama likaJesu. Idinga ukuthi sibe nokukholwa ukuze kwenzeke izinto ekhaya alibonge igama likaJesu. So uNkulunkulu ke uJesu esafundisa kanjalo laba lithi iBhayibheli siyasazi sonke isitori bazalwane amadoda ayi4 ahamba ayolanda umuntu ekhaya ofe uhlangothi afica kugcwele ammehlisa ngophahla lendlu amzisa kuJesu. uJesu wayesebheka ukukholwa kwalamadoda alibonge igama likaJesu. So nathi sila sizofundisana ngokukholwa ukuze masibuyele ekhaya bebone ukukholwa kithi alibonge igama likaJesu. Ngogulayo mefika ebona thina abona ukuthi kukhona ukholo kulabantu ngingaphila alibonge igama likaJesu. So ngibonga kakhulu uNkulunkulu eyigcinile impilo yami kwangathi engagcina nabantu abasha alibonge igama likaJesu abakhona kule ndawo. Ngingabaqinisekisa ukuthi impela uNkulunkulu uyakwazi ukumgcina umuntu, uNkulunkulu uyakwazi ukumlondoloza umuntu. uJesu Kristu inkosi.
Jesu Kristu inkosi. Siyabonga kakhulu ke bangcwele nokubingelelwa abefundisi. Ngiyamthanda kakhulu uNkulunkulu bangcwele. Siyabonga ukuthi njengoba sihlabelela sonke sithi nathi sethembe lona. Bekisho lo mina bengakuphoqa ukuthi nawe yisho. Kodwa engikuthandayo nawe yisho lo wathi nawe wethembe lona. Into kodwa ke efanele ibonakala ukuthi wethembe lona akugcini ngokusho. Fanele kubonakale ngezenzo ukuthi nawe wethembe lona. Ukuthi njengoba amazulu elithembile igama elihle igama lika Jesu. Uma seyifika izinto wenze njani. Haleluya bangcwele. Asikho ke lapho ngizotetela nje ofakazi. Ngiyacela ofakazi beze abawu5 bazoma la bazothula ubufakazi babo ngibanika nje 4 minutes. Angisho ukuthi anginesaba